Kulonyaka 2024 mfowethu ufunda ungatholakali kalula, funda ungatholakali noma nguphi, funda futhi ungabonakali noma ilaphi. Uyazi into enza ukuthi iOctopus uma uyongena ezitolo kuma food shop or seafood restaurant, uma ufika lapha yana ezitolo la kudayisa khona ama octopus, la kudayisa khona ama prawns, crab, njalo njalo. Uthola ukuthi icrab iyabiza, iPrawns iyabiza, octopus iyabiza. Why ibiza? Why expensive? Ingenxa ukuthi ayitholakali noma ikuphi olwandle, ayitholakali noma kanjani olwandle, ayifani no fish otholakala kalula, ayifani nenhlanzi ovela uphosa udobo. Inhlanzi ithatheke kalula ngenxa yokubona udobo bese iyalokhuza. Ayifani nenhlanzi ovela uphosa inet. Inhlanzi meke yabona nenet igijima ingene phakathi, ingazi ukuthi leli net liphoselwe bani lihlala. Yabo inhlanzi yakwazi ukungena la ingabhilungi khona. Unjalo ke umuntu ogcine sethatheka kalula engabi nasithunzi ngenxa ukuthi ungena nala ibona khona kabhilungi khona la ingafithi khona. Ungafunda nje empilweni ukuthi kulonyaka ka2024 musu kuyifaka la ungafithi khona, musu kuyitry ukuyifitha in ngenkani nala ungafithi khona. Uyabona into edalithi octopus, prawns, all those things kubize ingenxa ukuthi mozokudoba kumele uye endaweni yakho, kumele uye ejuleni, kumele ushone phansi uyokulanda ngaphansi kolwandle bese ubuya nakho. That is why kubiza empilweni. Akusikona ukuziphatha kahle okuzosenza ukuthi sihlonipheke, akusikona futhi ukuziphatha kabi kuphela okuzosenza singahlonipheki. Khona umuntu ongayiphethe nje kahle kodwa ngenxa ukuthi akatholakali noma nguphi, akatholakali noma laphi, uhloniphekile for the fact of that. Nawe funda nje empilweni ukuthi ungatholakali noma laphi, ungathola noma nguphi. Kulonyaka ka2024 funda to mind your own business, funda ukuzigcina, funda ungabi uthathekile ukuze ungabi cheap empilweni, ungathatheki kancane. Uthathekile uhlezi thatheka kancane, uma utholakala noma nguphi uyohlezi uthatheka kancane. God bless you.